uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela-ke sikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, sisondela kuwe Nkosi nangalesi sikhathi. Nkosi, siyazibuza umbuzo ukuthi kahle kahle ubani oyokhuphukela entabeni yakhe engcwele. Bese Nkosi impendulo isenze sizihlole ukuthi yilowo nenhliziyo engenacala. Nkosi sisize uhlanzisise imphefumulo yethu, inhliziyo zethu zibe mhlophe phambi kwakho. Usisize Nkosi sibambelele izwini lakho. Namanje-ke Nkosi sisazofunda izwi lakho. Siyacela ukuthi ukhulume ngalo lokho Nkosi umyalezo ulethayo. Ufike njengoba unjalo kithi ngamunye ngamunye. Ngoba wena ungubaba onobela, uyasazi ney'dingo zethu. Siphe-ke Nkosi ukuhlala uthumbe iy'ngqondo zethu, ithumbele ekulaleleni izwi lakho. Nakuso lesi sikhathi siyabonga Nkosi ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngibingelele futhi bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Namhlanje sizofunda encwadini ka-Ezra. Sizofunda u-Ezra chapter 4. Sizoqala nje ekuqaleni. Ezra chapter 4. Siqala kuvesi 1 kuze kube uvesi 5. Inde yona le ndaba esizoyifunda, kodwa-ke ngokusizwa inkosi ngokomyalelo wayo sizofunda. Isihloko esibhalwe la sithi umsebenzi wokwakha uyathiywa. Sifunde-ke. Kwathi lapho izitha zakwaJuda nezakwaBenjamini sezizwile ukuthi abathunjwa bakhela uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli ithempeli, zasondela kuZerubhabheli nakuzo izinhloko zawoyise zathi kubo, "Masakhe nani ngokuba sifuna uNkulunkulu wenu njengani. Sinikela kuye kwasemhleni ka-Esari Hadoni inkosi yase-Asiriya wasikhuphulela lapha." Verse 3. Kepha uZerubhabheli noJeshuwa nensali yezinhloko zawoyise bakwa-Israyeli bathi kuzo, "Aninandaba nathi yokwakhela uNkulunkulu wethu indlu, kepha thina sodwa siyakumakhela uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli njengokusiyala kwenkosi uKhoresi, inkosi yasePheresiya." Abantu balelozwe basebedangalisa izandla zabantu bakwaJuda bebasabisa ekwakheni. Babaqashela beluleki, bashafisa amasu abo zonke izinsuku zikaKhoresi inkosi yasePheresiya kwaze kwaba sekubuseni kaDariyu inkosi yasePheresiya. uJesu Kristu uyinkosi. Amen bazalwane. Ile indaba-ke esizokhuluma ngayo namhlanje. Lapha sibona ukuthi laba bantu abaqala lo msebenzi bebesekuthunjweni. Uma sibheka ukuthi bebesekuthunjweni, sengilokhu ngiguqile ingihlale bazalwane. Selokhu bebuyile ekuthunjweni, kade besekuthunjweni isikhathi eside. Inkosi yayaleza, yathumela umbono komunye ukuthi kumele kuyovuswa iy'ndonga eJerusalema. Inkosi-ke yasePheresiya eyayibaphethe ngaleso sikhathi yamvumela lo kwakubekwe kuye umbono ukuthi bahambe bayovusa iy'ndonga bayokwakha ithempeli eJerusalema.
Inkosi leyo yangagcina lapho yabanikeza nezinto ezasikhishiwe ethempelini. Isifundo esisitholayo nje kuleli vesi nje lilodwa ukuthi kade sisezonweni bazalwane, kade sisezonweni, sibe singadalwanga nezono, siyithathe ngendlela sathumbeka sangena kuzona. Mangabe inkosi sisenzela umusa, ibuyisela kuthina lobo bungcwele, lobo bumnandi, lokho kuhlanzeka, ikubuyisele kuthina, yakhe kabusha, kwakhiwe kabusha ithempeli layo kuthina. Thina okwethu ukuthi nje sivuse iy'ndonga sakhe. Sibuyiselwa, uyabona ukuthi inkosi yasePheresiya yathatha konke okwakuyigugu okwakusendlini okwakuthathiwe. Yathatha izitsha zegolide nezesiliva ezethusi, yonke into eyayiphakathi, yathi akuphindiswe kuyobuyiselwa endlini uma isiyakhiwe. Sithola leso sifundo, ngithole leso sifundo ngisaqala ngifunda, ngathi nje Nkosi, umusa ongaka, cabanga usezweni lokuthunjwa, kwelulelwa intambo, e-lifeline, yokuthi nakho hamba uyoqala phansi, unikwe isikhathi, unikwe ithuba. Siyazi bazalwane ukuthi umuntu uma esekuthunjweni uyagqilazeka, usebenza overtime. Uma usekuthunjweni nje awusebenzi ama-hour alingene. Uma usekuthunjweni, ke ngilinganise nje kalula, uma ngabe ngesikhathi sisasekuthunjweni ubungenandaba ukuthi ngibuye emsebenzini ngikhathele, kodwa makiwe ephathini ngizoya ngiyojayiva. Ngiyalinganisa, ujayive kuze kushaye mhlawumbe ama-hours asekuseni, sekufanele uphindele emuva uye emsebenzini. Ukugqilazeka lokho ukuba sekuthunjweni, ekuthunjweni vele ugqilazekile. Kangangokuthi nomsebenzi, isheya yomsebenzi iningi, inkulu uma usekuthunjweni. Awusebenzi njengabantu abangathunjiwe, usebenza okomuntu oyisigqila othunjiwe. So uma ngabe sesithola umusa, inkosi iselulela intonga njengoba yalulela u-Esteri, sifumana umusa, siphindele emuva siyokwakha. Kufanele sakhe ngendlela. Siyafunda-ke lapho ukuthi siyafika isitha. Safika isitha, uma sifunda la kuvesi 2, ukuthi-ke ingakapheli uvesi 1, zasondela nakuzo kuthiwa kwathi lapho izitha zakwaJuda nezakwaBenjamini sezizwile ukuthi abathunjwa bakhela uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli ithempeli, zasondela kubo, zazothi asakhe nani, ngokuba sifuna uNkulunkulu wenu njengani, sinikela kuye kwasemhleni. Siyayibona lento bazalwane empilweni, siyakholwa sisindisiwe. Bengifisa ukungalinganisi ngamabandla, kodwa kuya lapho ukuthi singamabandla, singama-Christians sonke, kodwa asikhonzi ngendlela efanayo, futhi asiwuphethe umyalezo ngendlela efanayo. Sonke siyalibiza mhlawumbe igama leNkosi uJesu, sonke mhlawumbe sithi uJehova inkosi, umdali wezulu nomhlaba, kodwa asiphethe umyalezo noma umyalo wakhe asiwuphethe ngendlela efanayo. Ingalokho-ke siqwashiswa noma sixwayiswa ukuthi kufanele siqaphele ukuthi sihlangana nobani. Laba bathi nathi siyamfuna lo nkulunkulu wenu, nathi vele futhi siyanikela kuyena, kusho ukuthi siyamkhonza. Lapha-ke bazalwane siyaqwashiswa ukuthi kufanele asibheke ukuthi ngobani abasondelayo kithi ngegama lenkosi. Sike sibheke nje ukuthi othi nami ngingumzalwane, kahle kahle iyiphi le nkosi ayikhonzayo, kahle kahle imuphi lo myalo awuphethe.
Sekaningi-ke bazalwane siya ey'nkonzweni, uye enkonzweni ngoba uthi kungabazalwane. Ufice ukuthi mhlawumbe uthi usungenile kube nokuzokutshela ukuthi angikho ekhaya, noma kube nento ezokutshela ukuthi akekho-ke la lo engithi ngiyamkhonza, noma lo engimfunayo angeke ngimthole la. Kukaningi kwenzeka kanjalo, mhlambe nakweyakho impilo njengoba nakweyami kuyenzeka. Nanokuthi njengoba futhi sizwa nabanye beyifakaza lento. Kodwa-ke okubalulekile kakhulu ukuthi wena musukuyekethisa, musukukhomphromisa, musukuthambisa. Kade ngilalela ubufakazi kuthiwa asilisho leli gama naphakathi kwabangakholwa. Asilisho kusho ukuthi asingakhomphromisi bazalwane, asilisho igama elithi uJesu Kristu inkosi, noma ngabe sikuphi, noma ngabe kunjani, noma ngabe bayavuma ukuthi ulisho, noma ngabe bayakunqabela. Kungcono ukuthi ulisho bese beyakuxosha kunokuthi ungalisho ngoba usaba ukuxoshwa. Uyakhomphromisa uma wenze njalo, uyayekethisa, uyathambisa, uyawudelela lo myalo. Inhliziyo yami ike yaba buhlungu izolo ekuseni ngifunda izwi, ngizokhuleka. Ngikhonjiswa ukuthi uma ngabe inkosi ikuthuma, uma ngabe inkosi ikuthuma ukuthi wenze into, ngilinganise njengoba kulinganiseke kumina. Uma ngabe inkosi ithi mhlawumbe angikunikeze nje u-R50, bese mhlawumbe mina ngithi ngoba vele nginalo R50 kuphela, ngcono ngikunikeze u-R30, ngisale no-R20. Sengimdelelile uNkulunkulu, sengidelelile nje, akusikho nokuthi ngikhomphromazile, ngidelelile umyalo. So uma ngabe-ke sinikeza umyalo wokwakha bazalwane, simele sakhe. Uma sinikeza umyalo wokuphindisa ingcebo kaNkulunkulu ethempelini lakhe, simele ukuyiphindisa, ngoba angeke usisize ukuyiphindisa amancozu, ngoba akuseyiwona umyalo wakhe lo. Angeke kusisize ukwenza ingxenye ngoba akuwona umyalo wakhe. Yena umyalo wakhe uphelele, awudingi nakuchitshiyelwa nani nani. Asingachibiyeli, let us not compromise. Ake singenzi izinto ngendlela yethu, kodwa ake senze njengoba yena eyalile. Ey'nkonzweni zabasha kwakukhulunywa ngokuthi gcina umyalo, ungenabala, ungenasici. Ilokho-ke esibuyiselwa kukhona ngaleli zwi lanamhlanje. Uma siqhubeka-ke siyifunda le ndaba ka-Ezra, kuyasho ukuthi cha impela wagcina enqabile lolu sizo. Wathi cha, thina sizokwakha thina, nina ningahlupheki. Kusho ukuthi uma ngabe nimfuna, nizolokhu nisibhekile uma sesiqedile nikhonze lapho la nikhona. Injalo-ke indaba yethu bazalwane. Ungasho ukuthi hhayi nabo bangabantwana bakaNkulunkulu. Qondisa izwi njengoba siyalo ukuthi sizigcine sethembekile kuye. Siqondisa kahle izwi leqiniso. Kumele sihambe ngokuthembeka. Sikhumbule futhi bazalwane ukuthi isivivinyo zizofika. Njengoba mangabe sifunda esikoleni noma phela sifunda khona, kuyafika isikhathi se-exam, isikhathi sey'vivinyo. Zizofika zabafikela nabo labo base bekhululekile, bekhululiwe ebugqilini ukuthi abahambe bayokwakha ithempeli la bezohlala khona babe sure ukuthi uNkulunkulu wabo ukhona. Kodwa lesi yisivivinyo. Kwakungasho ukuthi njengoba size safinyelela, sathubeleza, safika kubona, ingoba uNkulunkulu ehlulekile.
kwangeyikho ukuthi ngoba mhlawumbe ubayekele ngoba engasabafuni, kwangayikho ukuthi ubayekele esilingweni ngoba nakho yena engasenamandla. Owayebathumile wayenamandla kunabo, kodwa ukuze bona uqobo baqine, kwakufanele zifike lezi zitha. Ukuze baqine, babe nale confidence, babe naloku kuqiniseka ukuthi asisodwa. Kanjalo-ke ey'mpilweni zethu, ngisho nakhona la emkhosini, kuzofika amaphupho, kuzofika abantu bakuthemthe ngey'ndlela ey'ningi. Kwesinye isikhathi bathi kade sawuhlela lo mcimbi, awukwazi ungabi khona. Kwesinye isikhathi bethi kuvele umngcwabo, kuthiwe hawu umzalwane, phuza nje okungenani amahewu, noma-ke idla nje kancane uzobuye uqhubeke. Kuzofika, kodwa kukhona lo ohamba nathi, onamandla ngendlela emangalisayo, ozothi noma ngabe uhambe sekukaningi-ke kungehlela mina kuvele kuqhamuka umngcwabo, kufanele ngisiye emngcwabeni, sizibuza ukuthi kodwa sizophunyula kanjani, ngoba phela akufanele bazi ukuthi sisemkhosini. Kodwa inkosi isenzele umusa, sikwazi ukuphunyula, sikwazi nje ukuthi hhayi sesiyahamba, kungabi khona inxushunxushu. So kukhombise khona ukuthi onathi unamandla, onathi mkhulu kunabo abasezweni. So uma ngabe-ke bazalwane kufika izimo ey'njengalezo, ukukholwa kwakho akume, akungabi ukukholwa oku-affect-wa izimo, akungabi ukukholwa okubhendayo. Uma ngabe kufika isimo kubhende, kulale phansi njengomhlanga, kuphinde kuvuke mase sidlulile isimo. Cha bazalwane, asingacompromise, asingadebeseli, asingayekethisi. Izimo zizofika, kodwa wena qina, ubambelele emiyalweni. Ungawuyeki ukuthi usale usunebala lokuthi hhayi sengiyangabaza, uthi uNkulunkulu ushilo. Ungabi nalokho, qinisela lokho okuzwile. Lisho njalo nezwi lapha lisiqinisekiswa, lokho esikuzwile ikhona okufanele sibambelele kukho. Akukhona ukuthi uma ngabe sihlangana nezimo sesiyadeda, futhi kufanele uma ngabe sihlangana nezimo njengathi nje thina abantwana bakaNkulunkulu, asicwasani, kodwa siyaqaphela. Uma ngabe sewuqaphelile wabona ukuthi hhayi mina ngikho la ukhona wena, noma-ke omunye umuntu akekho la ukhona wena, musuke uzihlanganisa naye. Yena akeze kuwe, wena ufake udonga lokuthi angizukuzihlanganisa ngenxa yezwi elilapha kwabaseKorinte besibili, chapter 6 verse 14, othi asikwazi phela ukuqoshelwa ndawonye. Asikwazi ukuyihlanganisa size sembathe ingubo eyodwa, cha, ngoba asikhonza inkosi eyodwa. So kufanele ukuthi siqaphele, siqaphele umyalo, siwugcine ungenabala. Yileyo into eshiwo yile ndaba, ukuthi asikwazi ukuba sejokeni elilodwa nabanye abangakholwa. Singavumeli ukudidiswa, singavumi nje ukuthi sidideke bazalwane, ngoba izwi esalizwayo mhlawumbe akulona abalizwayo, futhi izwi esimi ngalo mhlawumbe akulona abemi ngalo. Njengathi nje simi ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, bese kuba udumo kuNkulunkulu Baba. So uma ngabe bona bengamanga ngalelo zwi, asinqobi ngento eyodwa. Thina sinakwethu ukunqoba esikunikeziwe, bona uma benganqobi ngalelo zwi, angifisi ukusho ukuthi bekungathini, kodwa-ke engikushoyo ukuthi kufanele siqaphele, singabi nakho ukudideka, singabi nakho futhi ukuyekethisa, sifuna size sidliwe ibona ngendlela engeyiyo. Uma ngabe sivuma ukudidiswa, sizoba nenkinga bazalwane enkulu. Kodwa kumele sime ngokukholwa, sime ngokuqina, sime ngalo izwi. Izwi elishoyo ukuthi, elisichazelayo ukuthi asikwazi ukudonswa ngabanye. Likhona-ke izwi
elishoyo, kodwa futhi likhona izwi eliqinisa leli zwi lokuthi asingavumi ukudidezwa, elitholakala kwabaseGalathiya. Galatiya 1. Ake siqale ukufunda nje kuvesi 6 kuGalathiya 1. Uthi ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena owanibizela emuseni kaKristu niye kwelinye ivangeli. Singadidiswa bazalwane. Uvesi 7 uthi elingesile elinye kuphela kuba bakhona abanididayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Kepha-ke noma kungaba yithina noma ingilosi evela ezulwini enishumayeza ivangeli eliphambene nalele sanishumayeza lona makabe ngoqalekisiwe. So asisiqapheleni bazalwane, ngoba mhlawumbe mase sishumayela okunye sizoqalekiswa. Nanti izwi liyasho lithi noma ngabe ubani, ngisho noma ngabe ingelosi, uma ngeyikho nje asicompromise. Asiyeli ngakhona, asiyeli ngasekulaleleni, ngasekudukeni, asicompromise umyalo esiwunikile, asiwungcolisi, asiwubeki ibala. Uma-ke sekunjalo, sidinga ukubambelela, singadangali, ngoba ukubambezeleka kwecebo likaNkulunkulu noma komyalo akusho ukuthi uNkulunkulu uhlulekile noma uyekile. Akusho futhi ukuthi akusezukuqhubekeka, kuzoqhubekeka. Inganisilingo, siyavivinywa ukuze siqine. Uma ngabe uzwa ukuthi ngiyavivinywa, sengithanda ukudangala, qinisela, qhubeka uye phambili. Ungasho ukuthi hayi ngoba nabanye uthatha ama-shortcut. Awekho ama-shortcut bazalwane. uNkulunkulu azange asinike ama-shortcut, waze wakwenza kwayi-example ukukhipha kwakhe abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Kuyi-example ukuthi ekukholweni ayikho i-shortcut. Ekukholweni ayikho indlela enqamlelayo. Uma ngabe-ke kunjalo bazalwane, simele ukuzemukela ivivinyo ngoba lithi izwi likaNkulunkulu sesivivinyekile siyophuma sinjengegolide. Kuyasiqinisa ukuvivinyeka kwakho. Uzizwa namhlanje uphelelwa ngamandla, ukhuleke, uzwe amandla ebuya. Usuyazi njalo ukuthi each time ngifika kule ndawo yokuphelelwa ngamandla, umkhuleko wami wokunqoba yilo. Ube uzizwa amandla ebuya. Uma ngabe ufika endaweni yokudideka, uyazazi ukuthi uyaphi ukuthi uthole i-clarity, uthole ukuthi kuclearisheke, ufundiswe, bese uthola amandla okuqhubeka. So uma ngabe senze njalo, izwi likaNkulunkulu bazalwane limi kuze kube phakade. Imiyalo yakhe imi kube phakade. Amacebo akhe kuba phakade. Icebo lakhe nje lingevinjwe kube phakade. Into eyoma kuze kube phakade. Siyithola kahle le ndaba mhlawumbe kuHabakuk, khona futhi la ikhona khona. Kodwa ngiyayithanda lapha kuHabakuk, uHabakuk chapter 3, lapho kusho khona ukuthi noma ngabe umkhiwane ungekhahlele, kungabi khona ithelo. Lelo zwi lelo ukuthi ngilibheke ngoba sengilisho nje, ngilihumusha ngendlela engilizwa ngayo. uHabakuk chapter 3 kusukela kuvesi 17 to 18. Lithi-ke noma umkhiwane ungakhahleli, kungabikho zithelo emvinini, umsebenzi womnqumo uphuthe, amasimu angavezi ukudla, izimvu zinqunywe esibayeni, kungabikho nkomo ezibayeni. Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova, ngijabulele uNkulunkulu wokusindiswa kwami. Kusho ukuthi noma kungenzekani, likhona elinye ithi nakuphakama nokujula, akukho okungasehlukanisa ngoba lumile uthando lukaNkulunkulu. Nensindiso yakhe imile kube phakade. Nemiyalo yakhe imile kuze kube phakade. Okudalwe uye nje kumi kuphakade. So bazalwane, singaphoxeki uma ngabe ukuthi lokho esikwenzayo akusheshi ukuphumelela. Khumbula uDavide wayefuna ukwakha indlu kaNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu
wamisa uDavide, wathi cha, ayiyi ukwakhiwa wuwe. So kodwa uDavide akumvimbanga ukuthi aqoqe izinto zokwakha. So nawe uma ngabe ufisa ukuthi ungashumayela, mhlawumbe inkosi ithi cha, hayi wena, kodwa uyakwazi ukuthi ushumayele ngokwenza. Mhlawumbe umthengele iBhayibheli lona ofuna ukumshumayela, uthi akumnike nencwadi, uthi akufunde nansi incwadi, akufunde nanti ivesi, kanjalo umsebenzi awucompromise. Kodwa uma ngabe uzothi ngoba inkosi isithe ungashumayeli wena, yathatha ivesi, uNkulunkulu ubaba uyayenza leyo nto. Angazi noma ngizothi uyena noma ngizothi umoya oyingcwele, kodwa ngiyasaba ukuthi umoya oyingcwele. Kuyenzeka ukuthi ufuna ukusho izwi kumuntu livele libaleke, kube khona into uthi hayi ungakhulumi ngayo, ungakhulumi naye ngalokhu. Futhi uyazama ukulilanda ivesi libaleke engqondweni. Ubufakazi bakho buzomaphi sekubaleka ivesi engqondweni? Bese kanti mhlawumbe iyodwa into okufanele uyisho ukuthi nje uJesu uyakuthanda. Inkosi uJesu uyakufela nawe iyakuthanda bese uyadlula. So uma ngabe unqatshelwe wenzeni into, akusho ukuthi musukuyenza ngenye indlela. Qhubeka ngoba icebo lakhe lingevinjwe, futhi izwi lakhe limi phakade, umyalo wakhe umi phakade. Bazalwane, ngiyathanda nje ukusho ukuthi asimele ukuthi siqonde ukuthi uma ngabe ubona ungazuthi uyavaleleka, uyavaleka, yazi ukuthi uNkulunkulu Baba usakhona, ukhona kuze kube phakade, futhi ake wakutshela khona usalokhu kumile. Ungabi nobuhlungu engibuzwile mina ukuthi kukhona la engimdelelile khona uNkulunkulu Baba. Cabanga, ngimdelelile, athi yenza lokhu ngikwenze half, athi yenza lokhu ngikwenze ngazuthi ngiyazenzela mina, kungazuthi ngisidisayidele mina, ngisicabangele mina. Kunezinto ongeke wazicabangela zona, kunezinto ongazibuka uzibone kodwa uzitshela ukuthi awunawo amandla okuzenza. Kodwa uma ngabe inkosi isikhombile ukuthi uzoyenza ukuthi, uyezwa ukuthi hayi angenze kanje. Bazalwane, ake singayekethisi, ake singacompromise, ake siqondise kahle izwi leqiniso, ake sime emgomeni, ake siyigcine imiyalo ingenabala, ingenakusoleka, ake sihambe ngobuqotho, ake siwenze umsebenzi ngokwethembeka. Umsebenzi uqala kithi ekubuyisweni kwethu ekuthunjweni nasekuqondiseni kahle imigomo ebekiwe. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho khuluma-ke ngalo enhliziyweni zethu ngamunye ngamunye. Qondise kahle izwi lakho leqiniso phakathi kwethu, usisize nokuba singagodli inkemba egazini. Kungathi ngoba sesiyasaba ukusho ukuthi hhayi thina sizomkhonza sodwa uNkulunkulu ngendlela asiyale ngayo, bese siyathula ukuze basangamele. Sisize Nkosi ukuba siqonde imfihlakalo oyibekile emiyalweni yakho. Siyakubonga Nkosi, sikunikeza udumo nangezimo zonke ey'fikayo ey'mpilweni zethu. Ziyasenza ukuba sibambelele, siqine ekukholweni izwi lakho. Siyabonga, thatha indawo yakho-ke namanje, sipha amandla amasha, siyawadinga. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu, bazalwane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngezwi lakhe. Sengathi singahamba sinokuqonda ukuthi yebo, izimo zizofika, kodwa singadideki.
kodwa siphume siqinile. Izivivinyo nje zokuthi sesifunde kangakanani sekufanele kuhlolwe ukuthi sifunde kangakanani ukuze siphase siqhubekele phambili. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.